Brian, yabona mafuna ubheka imatch ibhola. Oza arena Brian. Arena. Brian, ufuna ibhola oza kayini. Ngeke uyibone stadium lebhola la. Sokuphila ibone. Talk manje una Black Label Arena ngapha. Angazi kuphi mara bathi ngapha. Angazi kuphi ngamngizwile akayibona. Zayibona Wednesday nge18. Yabo manje sina 6 points manje. Phambili. Sitha ngo 6 points manje. 6 points manje sitha ngawo Brian. Akhona basasenza yona Brian ngitshela manga ileague siza manager lesibesha khona khona sayenza akhona sayiluza manje. Ngicela ubuza question e1. Ngizobiza igama hlahlona uzongitshela ukuthi cabangane. Relebule Mufokeng. Ay genius lentwana leya. Hayi yabona after World Cup ne yalahleke hamba Brian. After World Cup ayike kusadlala leParis. After World Cup ayiphindla leParis le. Police yabona esivayayo kuvaya apolice kuvaya uMoremi kuvaya lentwana le urere. Abavase baluza lawo. Ngiyabonga bhuti wami. Angifethu